Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani babukele emakhaya nihleli la nothululalele Zungu sisendaweni yaseJozini la esikhona esigodini saSentenga ngoba niyabona nje kuyi Heritage Day la siphethe abantu abasha nabo mama nomphakathi wonkana nginibingelele ke bantu baseJozini niyaphila bazalwane ngiyabona la omama bahle kakhulu ngiphethe umama oyilunga lomphakathi mama uyaphila Ya ngiyaphila kakhulu mama ngiyakubona umuhle kusuku lanamhlanje awusitshele nje kabanzi ukuthi ubani wena yini eyenza nigcine amasiko la endaweni yaseJozini because siyabona ukuthi hayi sisaphila isintu banje Sibekezelo kwaZulu oyi community development worker usebenza ngomphakathi okwenza sigcina amasiko endaweni yasiqakatho ukuthi ubuntu bethu siyabuthanda nanokuthi ingane zethu siyathanda ukuthi zigcine zizintombi nanokuthi ebuntombini bazo kuningi ezikuzuzayo njengokuthi izifo eziningi aziyitholi nanokuthi ukukhulelwa kuba kancane yilokho Yebo mama ngiyabonga kakhulu ukuzwa uvo lwakho mama nginombuzo lana ngoba bebahle kangaka ngabe niyabasiza yini ukuthi bebe bahle kangaka ukuthi bezigcine bephilile bezintombi nto Yebo sinabo mama bethu ababheke abantwana bethu okuyibona abagcina bebahle kanjeni nesupport evile emakhaya komama babuqobo okuyibona bathenga yonke into abayigqokile nje behlobile bebahle kangaka isupport abayithola emvekhaya then omama laba abasizayo emphakathini ukuthi babaqoqe babahlanganise nabo yibona abagqugquzethu bagcine bebahle kanje mama ungathini komunye umama osekhaya onesifiso sokuthi egcine umntwana wakhe eqoqekile ungathini kuye ukuze naye umntwana wakhe ebelanga ngelinye ilanga ukuthi ingane yakho kumele uyigcine esendaweni efanele nanokuthi imicimbi nje izingane zethu zihambele zibone ubuhle bese sibonayo zihalele ukuthi ngelinye ilanga nazo ziqoke kanje zibone ukuthi kuneyintombi ezibe ema university namanje sayiphethe izintombi nazo zibone ukuthi lento iyaphileka kuyahlaleka akukhona nje ukuthi into engenzeki Siyabonga kakhulu mama ngiyakubona umuhle osokweni nabantwana bahle kakhulu siyabonga kakhulu mama usibekezelo Zulu ngiyathemba ujabule kakhulu ngicela uvalelise abalaleli emakhaya Ngibonga kakhulu emphakathini kwangathi umcimbi wethu wonke ungahamba kahle ka Wat 6 nibiyele emakhaya niphephile sinithanda nonke Siyabonga kakhulu mama ube nosuku oluhle nawe Thank you balaleli ke nababukele emakhaya sisazobuya futhi nabanye abantu abaningi abakhona niyabona usuku lisazoqhubeka lube impuphu babukele emakhaya ngisengibuyile futhi ngothululalele Zungu si live kwiZwida Media namhlanje kumhla ka 24 kuSeptember usuku ke lamagugu la kwaZulu Natal eSouth Africa yonkana sisendaweni ke yaseJozini la esigodini saSentenga la isikhona ke si live ngiphethe umama la engihamba naye eceleni mama wami ngiyakubona uhleli laphayana uphusha umsebenzi wakho bengicela nje uzichaze kabanzi ubingelele ababukele emakhaya ukuthi ubani wakabani kwenziwa yini ube la namhlanje Sanibonani balalele ekhaya ngiyanibingelela igama lami nguNokuthula Ngwagumede ngize lapha kakhulu ngizojabula ngalolusuku ngizobona izingane zethu zenza izinto ezinhle kusenhlizweni zethu ukuthi siyajabula ukuyibona zenza izinto ezinhle into eyinkinga ilabafana laba abakhona abangakwazi ukufuna izinto ezinhle einganeni zethu sizobungaza ke sithi phakamani njalo ingane zethu qhubekani neze into enhle emphakathini ilokho Mama ngiyajabula kakhulu ukubona umama ojabulile ngabantu abasha basendaweni yangakubo mama awusitshele kabanzi ukuthi ngoba uphila kule ndawo abantu abasha ngabe ubagqugquzela kangakanani noma iziphi izinto enizenzayo ukuze nigcine abantu abasha beziphethe kahle ngike ngibagqugquzele ikakhulu ngibatshele ngokuthi bukani ingane zakwasibanibani bukani osibanibani bayiphethe kahle yindaba nina ningafuni ukuba njengabo iloyo into eyenza ukuthi bagqugquzeleke kakhulu iyona lento eyenza ukuthi babe nogqozi lokwenza izinto ingoba besuke sengibagqugquzelile ukuthi ababuke abantu abathile ukuze nabo bafane nabo ilokho kwenza ukuthi bagqugquzeleke kakhulu Siyabonga kakhulu mama usuku lethu la namhlanje sisazoba nani nje sibe nawe lapho khona ke mbukele ekhaya ujabule kakhulu la isendaweni yaseJozini mama siyabonga kakhulu sicela uvalelisa ababukele emakhaya Siyabonga kakhulu balalele emakhaya